Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kuzinto zakasithembu nonke niyaphila niphile nje siyabonga khuluma ukusubscribe cela ucindezele kuzobe uqala nqa uthola amavidiyo amabe siwaposta siyabonga bafowethu sibuyile futhi siphila ezinye futhi eshisayo esinje impela ake sikhuphuke nazo la ngempela siphela khona double ukuthi ngempela lapha imfeze emnyama kanye nayo shilisi umfukalanga bathatha isinqumo sokuthi bededele lapha ngempela ingoma njengeqembu labo ushilisi neNdiya okuyiqembu elidala lokho sike sakubalulwa ngempela sakhuluma ngakho kuyivideo edlule ungacheck ukuthi besithini ngakho kodwa into yenzekile njengamanje ukuthi lapha ngempela ungizwe umchuno bese waphawula ngokuthi impela ithini ingoma ezophuma lapha lokho kwenze emva kokuthi ngempela ushilisi neNdiya bethatha isinqumo sokuthi bededele lapha ngempela i-CD cover okanye i-cover yayo ingoma ezophuma laba ededelile base bebika nosuku futhi ukuthi izophuma nini la batha khona i-CD yabo izophuma ngawo umhla ka-31 uwona uMarch la bathe khona bazodedela khona iphume nje i-CD ngempela okanye ingoma yabo i-EP yabo endaweni la kumele siphume ngakhona kodwa lokho kubese kwafika impela nemadlebeni akhe ngempela umuzwe umchuno wase naye ephefumula ngakho uMacingwane siyamazi ukuthi umuntu onjani umuntu onongakho vele ukuthi mayethatha something vele etalapha nje mayengena edabeni la ngempela kwenzekile kwawukuthi ngempela uthathe ngempela uMacingwane wayesetalapha okuthize ade kukhuluma nje lapha ngizwala njengokuthi umntalapho kwase kuba ukuthi futhi waqhubeka wakhuluma okunye futhi ngaphezulu kodwa ebetalapha ngendlela bekungayo ebetalapha ngapha nangapha la khona etalapha khona imfeze emnyama waphinda futhi etalapha yana ngempela phana ushilisi ake singene kuyiclip usizwe ukuthi bethini lapha ngizwe umculo la kade ethela khona induku sizwe ukuthi uthini Wemfowethu ngiyakhumbula nizongibheka ukuthi ngiphethwe ikhanda nithi nizogcizelela ukuthi hayi ufa ngempela lo muntu futhi wawuselivukana ngalesi sikhathi ngithi mina nihamba la imiyeko le yangakithi uthiwa ushilisi ephimbele ukubhubha ngoba futhi kade wawutatasa shilisi neNdiya iNdiya imfezi amabunjwa usangana nje manje njengoba uthi usushilisi neNdiya again 2022 uyababazi ukuthi phela ngizogileka imanga iziphi imanga ezogileka mfezi ngicela ungitshele uqiniso ngane ukuthi ngicela ungitshele iqiniso bafowethu ngifuna umsana ukudlala ngabantu iziphi imanga ezokhula ushilisi siyamazi ushilisi kade ethi uyafunda khona manje ushilisi kade ethi uyeke isikole khona manje kade ubuyele esikoleni khona manje ushilisi akasazi nje ngimbona gida le kubangcwabi injalo indaba ngempela wayibeka lapha ngizwe umculo ngendlela ayibeka ngayo mawuthezwa ngempela kezwakala ukuthi umntalapho futhi ngendlela khuluma ngawo khuluma sengathi ayikho into ayithembile noma akathembi ukuthi ngakhona okuhle kuzovela leqembu noma kulezi ngoma kodwa imfeze emnyama bese ngempela lapha nathi mangabe isiposta iphendula okanye ikhuluma ngayo lenkulumo yakhe ngizwe umculo la iposta khona ekhasini layo ibe siyadedela inkulumo yayo ibifunda ngendlela ethi mayithi mayifunde kanjena ithi Shilisi ngicela ungilungisele nali ichuno seliyadadaza ngoba la kimi lizokhala unyaka wonke ngo11 years back cover ake sikhale kuyeke manje la ngempela kusho njalo khona lapha umfeze emnyama esho ukuthi ngempela years back cover kodwa ngaphezulu nje uthi ushilisi akube yena obhekana noMacingwane lapha eqondane naye emlungisa ngendlela yakhona akhuluma ngayo akushuvu lokho na ngenkulumo yakhe ngempela lapha uMacingwane ushuvu lokho futhi na ngenkulumo yakhe umfeze emnyama ukuthi ngaba nokuthi ngempela lana kungenzeka kube nomntalapho ozogula lapha ngempela ichuno okanye khona lapho ngempela kuzoba ukuthi imfeze emnyama izobiphendula wona umntalapho wakhe uMacingwane nenkulumo zakhe ngoba phela ngaba mhlawumbe aqala lento lo eqala khona ngendlela ade khuluma ngawo vele lapha noMacingwane ukhuluma sengathi banomlando naye ngempela iqembu leli ushilisi neNdiya ngathi banawo impela umlando nabo akushuvu lokho na comment section usho ucabangani ngenkulumo yaMacingwane nangawo from bhalo wayo imfeze emnyama lapha ngoba nje igcine eyivala ngokuthi ayikhale kuyo manje akushuvu lokho comment section usho ucabangani bese ubothina nawe sidibana ngokuzayo.